Siyanibingelela nonke abalaleli egameni leNkosi yethu Ujesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela kuba ni-download amaBhayibheli enu kuma mobile devices enu, ama laptops noma ama tablets noma ama cell phones, kuma app stores ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje ukufinyelela eqinisweni ongeke laguqula umuntu elindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda ukuthi mawukholwa ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu yona yiphi indlela ekumele uphile ngayo ebungcweleni. Nalabo abanofakazi uJesu Kristu esenikezile ufakazi kuba ukuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisela ukuphenduka ngofakazi bakho. uNkulunkulu waqinisa wakunika amandla ukuba uthule ufakazi usithumele khona. Kule mniningwane engizoyishiya njengamanje enizoxhumana nayo ngathi bazalwane, ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi neBhayibheli uhlolisise ukube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe akho umoya ongcwele uyakufakazela yini ngemibhalo engcwele iBhayibheli. Ku-YouTube uzosearcha, usubscribe, upress ne-notification button. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa futhi nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyele nithi uJesu Kristu inkosi nomsindisi empilweni zenu. Nifakazelana ukuthi uNkulunkulu uyena ongubaba wethu osezulwini, ukuba wonke umuntu ahlolisise lokho asuke kufundiswa ukube ngabe uNkulunkulu osemazulwini uyakufakazela yini njengakho konke sifundiswa khona sishunyayezwa khona kufakazelwa izwi lakho imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje nokuthi izwi lakhe eliyimbewu eyiyona lizongena ngaphakathi emphefumulweni wethu nemphefumulo yethu ibe ngumhlabathi ovundileyo owamkela izwi ekuyilona elisiqondisayo kule ndlela eyiqiniso nokuphila. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla izwi lakho Nkosi uJesu Kristu. Usithethelele amacala ethu, usiphe namandla okuthethelela bonke abasonayo, size singangenisi ekulingweni kepha siqobe yonke imicibilisholo namanga yesithu Sathane ozile ukuzodukisa. Nkosi, asikhiphe endleleni yokukhola nasekuhambeni ukumsaba uNkulunkulu osemazulwini, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Amen. Siyanibingelela bazalwane, yamukelani umfowethu umhlengi izondi ozobe sihola ngokwembhalo eshumayela efundisa umoya ongcwele esihola ukufinyelela eqinisweni ongeke laguqula umuntu izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyanibingelela bazalwane, uzobingelela umfowethu umhlengi izondi ngithula ubufakazi emva kokuba esebingelele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu inkosi nomsindisi, umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Leli izwi lenkosi lapho khona sishumayela senza lokhu uJesu Kristu asiyalela ukuthi sikwenze. Sifakazise ngembhalo lokho kuyintando kaNkulunkulu ukuze lipheleliswe izwi lakhe kukho konke. Siyambonga uNkulunkulu ngokusinika leli thuba ukuba sikwazi ukufinyelela eqinisweni onginyusela volume kancane.
sikwazi ukufinyelela eqinisweni elipheleleyo lokwazi okuyintando kaNkulunkulu lapha yabantu. Kancane yes kancane yeah sikwazi okuyintando kaNkulunkulu ngempilo yakhe efakazela konke uNkulunkulu afuna sikwenze sikwazi ngezwi lakhe langamandla akhe. Ngakho ke siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abanika izwi elipheleleyo baliphatha ngokuqonda nangokukholwa nangokugcwalisa lokhu uNkulunkulu abathumela ukuthi mabakwenze ukuze ke bashiye nemfundiso ephilileyo ekuyiyona kuphela engasiholela eqinisweni lonke nasemngcweleni ukuze siphile ngalokho kuyintando kaNkulunkulu. Ngokuba akekho kumele aziphilele ngentando yakhe, akekho futhi ekumele abe nendlela yakhe. Sonke sifanele kuba nendlela eyodwa eyiKristu. Amen. Ukuze ke sonke sisindiswe ngokupheleleyo njengokusho kwembhalo. So konke engithanda nengifuna ukusho mengithi ngikhuluma ngoNkulunkulu kufanele ngifakazelwe imbhalo. Kufanele ngikwazi futhi ukuthi lokho kuyimfihlakalo ngokuhlakani uNkulunkulu anginike kona ngikwazi ukuchasisela labo abangenakho ukuqonda ukuze bafinyelele kwintando nasothandweni likaNkulunkulu lupheleliswe kubona. Ngakho ke siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa ayithumele ukuba izoba umhlatshelo nensindiso yethu. Sibonge uJesu Kristu ngokuthi avume ukuthi umoya ingcwele umsebenzise eyindodana. uNkulunkulu ephila kuyena akazange aphikisane nomoya ingcwele ukuthi azifunele okwakhe, kepha wenza lokhu okuyintando kaNkulunkulu kwaze kwaba sekufeni kwasesiphambanweni. Ngakho ke mesefile uvuka ngenkazimulo kaNkulunkulu, akusavuki inyama negazi, sekuvuka inkazimulo kaNkulunkulu. uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu wenkazimulo. Kazimulo nathi sibekelwa yona uma soqhubeka sihambe ngendlela yokukholwa siphile lokho uNkulunkulu akushilo. Abanye bayabuza ukuthi ke abasebefile bavuswa kanjani. Abanye bayabuza ukuthi uma ke sishadile emhlabeni kuyokwenzeka nangane siqhubeke sibe nemindeni yethu. No, akusekho umshado ngale, akusekho mindeni njengoba nithi la siyohlangana ezulwini siyoqhubeka nakhona sibe ithandani. Laphayana sesiphilela inkosi, sesiphilela inkosi yona kuphela. Incwadi yethu uMathewu sahluko 22 lencwadi oyifunayo bengaphosisi. Incwadi yaMathewu sahluko 22 lencwadi oyifunayo bengaphosisi. Bembuza ngokuvuka kwabafileyo mengekho lapho ilapha kusahluko 21 but phakathi kwalezo zincwadi zombili. So ngesikhathi bembuza uJesu bafuna ukwazi lezo zinto ukuthi ke asebefile uma ukuthi kade beshadile, ngokuba ngokweBhayibheli kunendoda enonkosikazi inabafowabo abawu7 bonke badlula bamthatha unkosikazi befanele ukukhulisa imbewu yakhe, kepha bakwazanga ngenxa ukuthi bonke bafa. Kwasekugcineni kwafa yena lo wesifazane. Sebeyabuza ke abakwa-Israyeli abaJuda ukuthi ke evukeni kwabafileyo uyoba umfazi kabani, since abafowabo bonke bebile naye. uJesu ukuthi kanti anifundanga yini imbhalo, aninakho yini ukuqonda ukuthi ke uma sebevuka ngale bafana nezingilosi zikaNkulunkulu. So akusekho ndaba zokwakha imindeni nokuthi kube khona indaba zemshado. Umshado ozokwenzeka ngale uwodwa, ibandla nomninilo, ibandla lungunkosikazi kaKristu. So akuzohlangana ngalothando lasemhlabeni enilwaziyo lwenkanuko, kuzohlangana ngothando lasezulwini ukuthi sesizophila nenkosi, ibandla lakhe, unkosikazi wakhe wonke ibandla lakhe. Uzomphathiswa ngengubo emhlophe, yena mesabe inkosi abuse phezulu kwethu sibuse kanye naye kuwo umbuso kaNkulunkulu. So ngaleyo ndlela ke uma sesifika ngale akusekho izindaba zomasigcozi nendaba zemizi. Umuzi kaBaba noma ikhaya likaBaba linezindlu eziningi. Uma bekungenjalo besingaka ukukhuluma lokho ngokuthi usukufakazile. So sifanele ukunderstanda ukuthi
uma sesiyezulwini asisahambi ngokwenyama yonke lemicabango nayo njengamanje izosuswa ingakho kumele uphila uNkulunkulu hlezi kuphila yena engqondweni yakho ukuze uma sowufa uvukele kuyena ekwazi ngokuba uphilela yena emhlabeni ngakho ke akusekho ukuthi uphinde ubheke umakhelwane wakho ngwenkanuko noma ngenzondo ngokuba wena uphile ngothando likaNkulunkulu emhlabeni okuyilona likuholele ezulwini uthando likaNkulunkulu ke aliguquki uthando olimileyo uthando lweqiniso uthando lolo olungaphenduka olungajiki thina ke singabantu singabazenzisi lokho ngizokusho nje ngikuphindelele thina singabantu singabazenzisi sifanele ukuthi silwele ukuyeka ukuba ngabazenzisi iyona into ekumele siqale silwele because angikhathali ukuthi ngabe ucabanga ngayiphi indlela ngabe uze esontweni kepha usafeba ungumzenzisi ngabe uze esontweni usahleba ungumzenzisi ngabe uze esontweni kunomuntu osamzonda awungakomxoleli ungumzenzisi uma useze esontweni kepha usahamba amaphathi ungumzenzisi uma umuntu wesilisa ugqoka umuntu wesifazane ungumzenzisi owesifazane ugqoka owesilisa ungumzenzisi ufaka izopende ezinziphweni ungumzenzisi ufaka iziqebhezana ungumzenzisi ufaka obhuti enqhwebe nama-chains ne-makeup ney'nwele zokufakelwa ungumzenzisi ngokuba umntwana kaNkulunkulu uyokwenza konke uNkulunkulu akuyalile ukuthi makakwenze ukuze apheleliswe kuyena singabi ngabazenzisi lo moya wokuzenzisa umoya lo usathane awufaka kuthina ngokuba neBhayibheli yafakaza kwincwadi yesibili yabaseKorinte esahluko 11 from verse 13 ukuthi kukhona abantu yabona mekuthiwa usathane uzenza ingilosi yokukhanya ukuthi naye uza eza njengesimo somuntu engathi unothando likaNkulunkulu usathane menza uza njengomuntu ozenza engathi unesimo khona you will understand banesimo sokuzenza abantwana bakaNkulunkulu kepha basibona bavuma ubamazi uNkulunkulu kepha ngemisebenzi bayamphika indaba yobomzenzisi iqala lekutheni inhliziyo yakho kufanele idedele lokho ngenamsebenzi kepha ikubambe yebo still uyambiza uJesu yebo still uyasibiza umntwana kaNkulunkulu kepha inhliziyo yakho ibambelele ukuthi lo wathi ngami lo wangenzani lo wangishaya lo wangithuka lokho kuyaphila ekhanda lakho njalo uma umbona awusaboni wena ngothando likaNkulunkulu ubona ngothando likaSathane ngoba uzohleka phambi kwakhe umjabulele uzumnika ihug umqabule njengoJudas Iscariot enza kuJesu Kristu kepha ebemdayisa emdayisela ukuthi afe lenhliziyo zethu zinjalo yabona mesifuna ukuthethelela noma sifuna ukufunda ukuthethelela fanele sifunde njengaye uJesu Kristu esifundisile lapha kwincwadi yesibili yabaseKorinte esahluko 11 verse 13 mesuhambe ukufuna kwincwadi yakhe futhi uMateyu esahluko 5 mesusuka lapho funda lencwadi zohamba umfuna uMateyu right incwadi yesibili kwabaseKorinte esahluko 11 verse 13 yes sir ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga so abantu abeza ngomoya wenkohliso bangabapostoli bamanga izisebenzi ezikhohlisayo bayizisebenzi ezikhohlisayo beziguqula abapostoli bakaKristu baziguqula abapostoli bakaKristu akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingilosi yokukhanya so ngakungitshela ukuthi uSathane akakwazi ukuzenzisa azenze umuntu engathi unobungcwele kepha engenabo ngeke ungitshela ukuthi uSathane angeme lapha kwabantu afundise ngendlela ezokwenza abantu ukuthi balutheke kepha esebenzisa umoya wokulutha ngalesikhathi esebenzisa igama lenkosi uJesu Kristu kepha inhloso yakhe ukuthi ke aqede ngebandla abhubhise abantu bakaNkulunkulu ngayo inkohliso so khona umoya wenkohliso lo moya wenkohliso uza nakho ukuzitshela ukuthi uyamazi uNkulunkulu kepha umoya wenkohliso uyakubusa ngokuba wena awuvumeli ukuthi ube isilima sikaKristu usavumela ukuthi ube isilima sikaSathane ngokuba imizwa yakho iyona ekubusayo nekwenza ukuthi wena ungakwazi ukudlulisa
umntwana kaNkulunkulu ufanele ukwazi ukudlulisa angikhathali noma bakuthiwa bakone kangakanani noma ngabe kuthiwa bakudlwengula noma mesuza kuKristu ufanele ukuthethelele lo wakudlwengula ukuze wena uthethelelwe ubaba wakho osezulwini. So umuntu oza ngomoya wenkohliso iBhayibheli liyakuchazela lithi uza ngemoya wokuzenza ingilosi yokhanya. So lo muntu unesimo sokuveza isithombe sothando kepha ngemuva kugcwele inkohliso. You understand? Khulunywa ngoSathane la. Nezingilosi zakhe ke noma nezinceku zakhe noma izisebenzi zakhe ithini ngabo? Akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula. Ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingilosi yokukhanya. Uziguqula ingilosi, uyaziguqula ingilosi yokukhanya. Ngakho akuyinto enkulu uma nezikhonzi zakhe ziziguqula izikhonzi zokulunga. Nayo into ekumele siunderstand singabazalwane. Mekuthiwa uthando lisibekela zonke izono. Uthando liyaxolela. Uthando alubambi igqubu. Uthando alisikhukhumezi. Uthando alizifunela ukwana. Uthando aluzidli ngendlela embi. So anginakuma la ngihlala ngathi ngiyamthanda uBright bengamthandi. Ngabe ngumzenzisi. Anginakuma la ngizenze ngazi ukuthi ngiyathanda ukuma phambi kwabazalwane ngiyamthanda uNkulunkulu kepha ngabantu engabafuni. Wonke umuntu emzimbeni kaKristu akekho omkhulu ngaphezulu komunye. Uma ningibone ngathi ngimkhulu nimosha isikhathi sethu ukuba uJesu lowo omkhulu kunani makabe ngomncanyana abe isisebenzi. So ke uma uza kumina ngengqondo ukungithatha ukuthi mhlambe mina ngispecial ngizokubuyisela endaweni yakho ngikukhombisa ukuthi wena fanele kuyazi indawo yakho. Njengobhuti nosisi, njengomama nobhuti, njengobaba nendodana noma nomama nendodana, sifanele ukuthi silungise umuntu nomuntu enze izinto ngendlela abelwe ngayo. Siyeke ukuphaphela umoya ingcwele, siyeke futhi ukuzenza sengathi ukuthi thina sine special relationship nomoya ingcwele. Umoya ingcwele sisondelene naye uma sizogcwalisa lokho kuyintando yakhe kuphela. Yikona ukusondeza kuyena. So ke uma sithi sifuna uNkulunkulu asithethelele kepha thina singabathetheleli abasonileyo simosha isikhathi sethu angikhathali singacula kangakanani singathandaza kangakanani singafasta kangakanani indlela yokunqoba zonke izinto esibhekene nazo indlela yokunqoba zonke izimo esibhekene nazo iqhamuka kuphela ngalesikhathi esivuma konke uJesu akushoyo. Ngifuna ukuqhubeka but awuqala lapha kwincwadi yaMathewu sahloko 5 kusukela kuverse 3. Babusisiwe abampofu emoyeni. Babusisiwe indaba kamoya bazalwane. iBhayibheli yakutshela lithi asilwe nenyama legazi. Asibambene nenyama legazi but indaba inemimoya, inemibuso yasezulwini, kunemibuso yasemkhathini. So lembuso yasezulwini uyedwa kobusayo, unomkhosi wakhona ezulwini ngezikhundla zakhona. Kanjalo ke nezisebenzi zikaSathane, izingilosi zikaSathane nazo zabelwe ukukhohlakala kwakhona ngezikhundla zakhona. You understand? So uma ufuna wena uhamba noNkulunkulu ethini incwadi Babusisiwe abampofu emoyeni. fanele eqala uhluphekele ukulunga Ngokuba umbuso wezulu ungowabo. so uma uhluphekile uhlwephu ngokomoya kusho ukuthi wena ufuna ukugcwaliswa ngokulunga. Umbuso wezulu ngowakho uma wena uzokwamukela izwi likaNkulunkulu lenze. You understand? Umbuso wezulu ngokwakho. Singabi ngabantu abakhuluma kakhulu. Nayingathi ngingidla futhi ngikhuluma umoya ingcwele engambulela ukuthi yabona uma ufuna ukuzuza umuntu ongamazi uNkulunkulu makezwe uthando likaNkulunkulu kuwena. Ungabe umsindo lo enibeka imithetho eminingi. Makube uthando uqala yolisondeza umuntu uNkulunkulu ukuze ezokwazi ukushintshela uNkulunkulu. Mesikhuluma kakhulu singabonakali ngezenzo zothando konke esikwenzayo akunamsebenzi. Singazikhohlisa sisoke sithi haleluya amen kwasho kwacima kwavutha.
But uthando malingekho, uthando lifakazela ukuthi ubungcwele bukhona kuwena. Ngaphandle kothando, uhlezi ubheka izinto ezingalungile kubantu, uhlezi ubheka ama mistake khona uzoloku ulungisa wona. Ngalesikhathi ulungisa ama mistake usathana ukuthumela kulo moya ukuze wena ungesoze ugcwalisa umuntu engeke sakwazi ukuzwa nokubona uthando likaNkulunkulu kuwena. Ngokuba yini? Ngaso sonke isikhathi wena ulokhu ubeka imithetho, hayi akufanele ukwenze ukuthi, akufanele ukwenze ukuthi. Zikhona izikhathi zalonto. But umuntu makezwe uthando kaNkulunkulu nakuwena futhi. Sifanele ukuthi uma sithi sifuna ukuzuza imphefumulo yabantu, masikhazimulise uKristu. Makuthiwa uKristu wayehlala nezona, kusho ukuthi wayenza isono nezoni. Ingakho avuswe ekufeni ngokuba watholakala ngenacala. So abantu abahlala nabo bonke babonile. Kepha bashumayeza ngani? Ngoba babelambile ngokukamoya. Abakholwa nguye bawuthola umbuso wezulu. You understand? Go ahead. Babusisiwe abakhalayo. Babusisiwe abakhalayo Ngokuba bayakududuzwa. nayo indaba futhi. Uma sizila ukudla, sisuke sikhala. Sikhaliswa ukuthi uNkulunkulu sifuna asikhulule kule moya yenyama nezinkanuko zenyama ebusayo kumuntu. So ngalesikhathi sizila ukudla, sizilela ukuthi uNkulunkulu asisize ngomoya wakhe ingcwele, sibulale, sibophe le moya engalungile. So ingakho sifanele ukusiwe ngabangani nokhuleka nokuzila ukudla. Iyona le lenze ukuthi ke size sike na sizokhala. But awukhali ukuthi ubukelwe abantu njengoba esho ethi ke uma nizila ukudla ningabi njengabazenzisi abafuna ukubonakala ngobuso babo ukuthi bazile ukudla. Uthi nina makube ukuthi yonke nikwenzani kwenza ngenhliziyo ekholwayo. Because umkhuba wokuthatha uthulu liphose ekhanda, uthathe amasaka lokho kukubukisa. But manje sekuthiwa ke uJesu mefundisa ngakho ukuzila ukudla kwincwadi yakhe uMathewu 6 verse 5. Mefundisa ngokuzila ukudla. Ngokukhuleka nangokuzila ukudla. Ngifuna le khona ekhuluma ngokuzila ukudla. Ungazi verse 5. Awubhekisise lapho ekhuluma ngokuzila ukudla. Incwadi ngokukaMathewu 6 verse 5. Yes sir. Nalapho nikhuleka, ningabi ngabazenzisi. Singabi ngabazenzisi. Ngokuba bethanda ukukhuleka bemi emasinagogeni nasezinhlangweni zezindlela ukuba babone, ukuze babonwe ngabantu. Nayo ngibambe lapho ke. So lento ekuthiwa umzenzisi wenzela ukubukwa. Abona abantu ababa music star nama celebrity babekiwe ukuthi babe izinkanyezi zezwe zobumnyama. Kepha bazona njengoba bizwa ngama superstar abawona aba stars bangabazenzisi engazi ukuthi bona baphila impilo engcono nabanye abantu. So bonke abantu babukela kubona, balandela kubona, bafuna ukufana nabo ngoba usathane usebenzise bona ukuthi babe izibani ezincane zobumnyama. Kulabo abafuna ukubukwa bathanda ukufana nabo. Ingakho uma kukhona ifashion engenisile, let's say yokufaka izinto zomuntu wesifazane, imigexo yomuntu wesifazane, uzobona bonke abafana befaka imigexo yabantu besifazane. Mekukhona ifashion engenisile yokugunda istyle esithile, uzobona bonke abantu begunda noyondo. Yini? Umoya wokuzenzisa. Umzenzisi uzenza into angeyona. Njengomfana ofuna ukuzenza intombazane, nentombazane efuna ukuzenza umfana. Njengomuntu ofuna ukuzenza into athi yena uyisigwili, kepha uyahlupheka. Ukhuluma nendlela enza ngayo, ukhulumisa kwesigwili, kepha yena uyahlupheka. Kanjalo nomuntu ozitshela ukuthi uhlakaniphile kepha ebeyisiwula. Uzama njalo yonke indlela ukuze abantu bambone njengomuntu ohlakaniphile. Uyazama ngayo yonke indlela ukuze abantu babone ukuthi uhlakaniphile. Kepha ohlakaniphile uyathula fakazelwe yini? Imisebenzi. Hallelujah. Namazwi akhe ambalwa azoveza ukuthi lo muntu kugcwele ukuhlakanikela. You understand? Yini lo muntu ukuhlakanipha ukunikiwe akazami ukuzenza into angayona. Baningi abantu abafuna ukuzenza izinto abangezona. Ukuvuma nje isimo okusona nokwamukela uNkulunkulu indawo akubeke kuyona, lokho kuyokusiza ukuthi ngaso sonke isikhathi wena ekuhambeni kwakho uhambe ngokunethezeka nangokwaneliseka ukuthi uNkulunkulu unginike la.
akudingi ukuthi ke ngizame ukubukwa akudingi ukuzame ngizama ukwenza ukuthi ke ngishintshe noma ngizonde wena ukuze ngizosusa wena la uhleli khona kuhlale mina kepha mengiza kuwena ngiza ngokusmile kanti ngizofuna izindlela engakususa ngazo lo hleli khona umzenzisi ke lokho you understand Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 6 verse 16 futhi nxa nizila ukudla nayo ke indaba masizila ukudla ninganyukumali yazindaba masizila ukudla masingabonakala ebusweni njengabazenzisi akizindaba inabazenzisi umzenzisi ufuna ukubukwa kepha lo okholwayo yonke into ayenzayo uyenzela abani ubaba wakhe osezulwini understand glory to God yes ngokuba bona banyaka misa ubuso babo banyukubisa lo banyakamisa ubuso babo ukuze babonakale kubantu ukuthi bazilile ukuze kubonakale ukuthi bazilile uNkulunkulu mesemzilela ngentokozo yokukholwa ukuthi yena ungumlweli wethu ungumnqobi osinqobela izimpi zethu impi ayikho enyameni ngisaphinda ngiyasho impi kamoya ngalesikhathi uphatheke kabi yakuphathekile inyama kabi kuphatheka umoya wakho kabi ngalesikhathi wena ucabanga imicabango emibi acabanga inyama acabanga umoya wakho inhliziyo yakho ingqondo yakho iyona ecabanga kabi imicabango usathana ohlabanga usebenza ngenhliziyo nangemizwa nangemicabango kubantu so ngalesikhathi umuntu esesenza isenzo usathana useqedile ngalowo umuntu ngokamoya umuntu bese enza isenzo esibi noma ephila ngokwenza isenzo esibi usathana uqedile ngaye ayikho usathanile ngathi ke usafuna ukumqedelela yona useqedile ngaye lo muntu usebenza ububi angabi nawo amahloni nonembeza ngoba unembeza wakhe ushiswe ngensimbi so akusekho kuzisola ekudakeni utshwala akusekho kuzisola ekufebeni akusekho kuzisola ekuthena afaka ama-weave akusekho kuzisola ukuthi afake amaqinti yini lento kuyena siyaphila ukuthi iyona into emenza umuntu usathana useqedile ngawo kepha lowo usathana amfunayo yilokho uhamba ngendlela yokulunga yabo labakuthiwa ke abazenzisi bona bayakuphila usathana ufuna bona usathana akakwazi ukulinga umuntu aseqedile ngaye ungalingwa kanjani wena so vele usukuphila impilo yokuganga uzolingwa kanjani uvela uyiphila impilo yamanga umuntu olingwayo umuntu ohamba endlela eqondile niza kulingwa ngeke uzulingwe uvele sewulingekile walingeka yini usazolingeka kuyona oqediwe ngawo ngiqinisile ngithi kini sebekwamukele umvuzo wabo so abazenzisi bonke sebemamukele manje umvuzo wabo manje awubuyele ngaleke kwincwadi yakhe Mateyu isahluko 5 verse 4 babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba ubumnene kusho ukuba lenhliziyo enhle ungabe umzenzisi ungabe umuntu owenzela izinto ukubuka ungabe ukhipha imali unika umuntu ufuna bonke abantu babone ukuthi wena wenza ukuthi ungathi umuntu behluphekile uhambe wena uyomhlambalaza phambi kwabantu uthi hayi ngifuna ukumthengela igross ngoba ngiyabona ukuthi ulambile uyadelela wena esikho sokuthi wenze lento ngokuthembeka phambi kwaNkulunkulu wena ufuna ukubukwa ngabantu uthi hayi mina ngizodonate 5000 ukuze ibandla lithole ke ngiyabona ibandla lidingile akuyona indaba yakho leyo ukuthi lidingile uma ukuthi unentshisekelo yokwenza okulungile kwenza ungalokumemezela ushaya trumpet lokubebeza ngombhobho asilezo zinto sikagcina singazithatha izinto zabantu abanjalo ngoba yini fana umuntu lokuthi hayi emakhona okufunayo woza kumina emakhona indaba ungaveni wenza izinto ulokuthi uloke ungitshela emakhona ufuna ngizoguqa kwena ngizokutshela manje na ke esikhulu kushoda sishotelwa izihlalo esikhulu awu yazi umuntu waNkulunkulu siyazi ukuthi ungasiza uyajabula vele umuntu ogcwele impakamo nonakho konke ukuthi awubuke beza kumina yena uhamba qholosho ngoba lento yokuthi abantu baguqe kena uyijwayele uyayithanda futhi uJesu ufuna abantu abazithobayo mawubona ukuthi khona okushodayo ungalokutshelwa hamba okwenza ungalokumemezela ushaya umbhobho umuntu engenasidingo you understand go ahead babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba so manje uma khona umuntu oswele ehlwempu umsize ngaphandle kulokufuna ukubukwa uma khona umuntu ongenazi impahla zogqoka unazo mningi ngaphandle kokubukwa uma khona umuntu othe mhlambe wakona wena bese buyezoxolisa mthethelele ngaphandle ukuthi futhi uzolindela ukuthi eze kuwena athi afika kona usuqedile ukumthethelela usefika nje ungamnika ngisho ihadi umtshela ukuthi hey ngiyave ngikuthanda angazi uzoxolisa kanjani azizwele uthando ukuthi hey yabona ngonile noma seyedwa ahamba abona kwani uyafunda ukuthi uthando into enjani wena uyini oyifundisa abantu ngaphandle ukuthi phendukani
Abantu ababona uthando phela nakwena abaluzi uthando ukuthi lo muntu unothando. Amen. Inkambo. Uyabathanda abantu. Asisebenze manje ngothando. Amen. Yebo umuntu uzofika baningi vele abantu abazofuna ukuphikisana nezwi baloku befaka izinto ezithize but okokuqala lokubalekile umuzwa wothando. Umoya wothando. Ekumele sibekele ngakho konke. Ngeke uzube nothando kepha ke ungafuni ukuthethelela. Ngeke uzube mnene. Ngokuba uzoba umzenzisi. Uzothi umuntu uyamxolela phambi kwamehla akhe mesehambile ivuka imcabango emini uphinde umzonde njengo Isawe zonke uJakobe engazanga aze amthethelele wazoshona emgodini. Understand? Umthethelela nje kungenxa kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu umsabisile ukuthi uma nje ngeke wamthinta. Nangapha usebenza uJakobe umehlangana naye nje uzithobe. Bese behlangana bahlangana ngokwesaba. Hayi kwesabana kwabo ukusaba uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uvelile kimi. You understand? So manje lezi zinto lezi zokuthethelela nomusa uNkulunkulu ufundisa lokho. Ngaphandle komusa nokuthethelela ngeke uNkulunkulu uzakuthethelele. Uma unemali ufuna ukuthi umuntu usidingile wena uthi hayi imali yokugcina le muntu udingile ulambile. Wena mawuhambe ekhaya uzofika udle. Le mali uyibekela ukuthi hayi ufuna ukuthenga i-cold drink. No ngifuna ukuthenga ama chips. Uyama snacks. Kunomuntu olambile la. Bungayikhipha lo mali umnike. Athole lokho akudingayo. Adle. Emva kwaloko wena ubusiswe. Ubusisiwe ngoba umnene bakho. Lezi zinto lezi abantu bayakhona kepha abasafuna ukuzipractice lezi zinto ezikhombisa ubungcwele nothando likaNkulunkulu. Izona zinto ekusinqoba ngazo emhlabeni. Uthando nobumnene. Ngaphandle kothando nobumnene awunakunqoba lutho. Ngaphandle kothando nobumnene lutho, glory to God. Yes! Ngeke uzuze lutho, ngeke uzunqobe lutho. You understand? Ngeke. Yini ngokuba lento uNkulunkulu afuna ukuthi uyiphile wena awunayo. Wena ujabuliswa ukuthi wazi ukuthi uNkulunkulu akafuni lokho lokuntela abantu. Basha abantu abaluza uthando kwena. Hallelujah. Sifuna umoya wothando, glory to God siyawufuna. Wena kuphela futhi asifuna sifuna umoya womnene nomoya wokuthobeka. Iwona izinto esizifunayo lezo. Ngaphandle kwalezo zinto lezo ukuhamba kwethu akunamsebenzi. You understand? Ngeke usisize kuloko esihlangana sithi siyakhona sindisiwe siyacula, siyajuluka siba manje siyachuma sikhuluma ngezilimo. Kepha uthando lukho. Ngaphandle kothando angiyinto lana ngento yalutho. Noma nginokuprofetha. Noma kuthiwa ngiyaprofetha. Ngiqonda izinto zonke. Nokwazi konke. Noma nginokukholwa konke. Ngangokuba ngingakudluza izintaba. Uma ngingenalo uthando. Uma ngingenalo uthando. Angiyinto yalutho. Ngaphandle kothando awuyinto yalutho. Uthando alikhethi. Noma kuthiwa umuntu uyistabane kusamele ngimthande ngokuba uthi uJesu wasithanda sayizone noma kuthiwa umuntu uyisela noma kuthiwa uyisifebe kumele ngimthande bathi akusho ukuthi ngizokwenza njengaye uJesu wayezithanda izone bathi akusho ukuthi wenza njengazo. Understand? So awunayo ukuthi umfundisi othakale jointini uthi hayi uJesu wayehlala nezone ngifuna nami abantu beze ngizoba wena imphefumulo ubaba ibhodlela kaBheka usudakwe nazo so ugcole ungasesontweni yawe ezo masejointini ikhalivisa sebesize makhosi awufundisi ngeke umfundisi wakho mina umfundisi wakho bese lapha yaye insizwa mina awufundisi Jesu akaza kuhlala nezolo ukuthi abe yisoni. Jesus. Hallelujah. Jesu wahlala nezolo ukuze asiguqule. Noma ngabela abampofu konke noma ngabe kuthiwa uyaphisana. Noma nginikela umzimba wami ukuba ushiswe. Noma ngabe kuthiwa unikela umzimba wakho ukuba ushiswe. Kepha ngingenalo uthando. Ngaphandle kothando. Akungisizi ngalutho. Ayikho into yabona ngisho ukuthi uyapha umuntu ngenhliziyo elikhulu. Akukho thando lapho noma ngabe kuthiwa umuntu uthi ngene endlini yami uzolala but akushonge inhliziyo emsulwa ngaphakathi inhliziyo yakhe yalokoza akukho thando lapho ngisho ngathi ayibulala mina ngenxa yevangeli kepha lukho uthando wena umzimba wakho ushiswe lobani. You understand? Ngisho ngamphakela umuntu kepha medla njalo ispoon sakhe ihlo lakho liphakama nespoon sakhe ngesikhathi esifaka ispoon uyabheka ukuthi ubheke lo udla amasashi yazi nje lo uthi uyabheka ukudla la nithani ndawonye uloku ubheka ukuthi hayi udla yaphanga lona awulala uthando ngisho ukuthi ubhekile ukuthi hayi mina ngeke ngibheka nje ukudla nje phambi kwami sesihle but inhliziyo yakho ayithini yayiduma izulu iguqubele shaya imbani ngenxa ukuthi wena ungakhululekile ngalesizwe awusenze. So Lord leyo ilekelela wena ukuthi uthando
hayi lothando le romance lokufenza niyafenza mina romance uthando likaNkulunkulu lolu nje olubanzi kuthiwa lujulile lolu nje God yes lujulile uthando likaNkulunkulu lubanzi alibheki ukuthi wena ubani alibheki ukuthi wena unani libheka inhliziyo yakho ukuthi ngabe ikhululekile yini ngabe uthanda ngothando olumnene yini glory to God go ahead. Hallelujah. Uthando luyabekezela. Uthando luyabekezela. Uthando lumnene. Uthando yabona uthando uthola bekezela mina no Vryheid ukuba uthando lweNkulunkulu alukho phakathi kwethu ngaba sisazwana ngabe usathana usesihlukanisile ngenxa yokuthi ke ngabe uthando lokubekezela sinalo ngaso sonke isikhathi bekwenzeka into ngingazi kuyena enza into usathana efuna ukuthi ngiqhubeke ngikhumbula ukuthi lithi iBhayibheli uthando liyabekezela benisho njalo iBhayibheli ngithi uNkulunkulu siza mina bese ngikhuleka kwenzeka isimo esikanjalo kufanele ngiguqe uNkulunkulu ngithi ngicela ubophe lo moya wokuzifunela kwawo umoya wenzondo umoya wenkani umoya wokuzitshela nokumoya wokuzibona ukuthi mina ngilungile kunabanye abantu lo moya kufanele uboshwe kunina because akekho olungile kunomunye inhlobo noyedwa angikathali ukuthi ngashumayela la ubusuku bonke ngishumayela isonto lonke nenyanga yonke akekho noyedwa perfect ngokwakhe sonke siphelele ngenxa kabaningi kaKristu. Uma siza kuyena uzosiphelelisa. Ngaphandle kwaKristu ukholo lwethu anamsebenzi. Abakashembe ukholo lwabo anamsebenzi ngoba banawo uKristu. Ama Roman Catholic Church ukholo lwabo anamsebenzi ngoba banawo uJesu Kristu. Bese kuzothi abaseZion abasebenzisa iziwasho nabaphatha izinduku babhinqa izintambo bafake ilentuzana baphatha izinduku abanalo uthando lukaKristu ngoba yini angibahluleki ngoba yini abanayo uKristu ngikhuluma ngamabandla lapho khona uKristu engashunyayelwa Lord Jesus yes Lord amen mabandla amaningi nawo utho Universal Church gcwele nje ukukhohlakala ngaphakathi banika abantu amanzi abusisiwe isonto elingaka libhala ukuthi ke Christ Jesus bathini the Church of ngaphandle Universal Church base bebhala igama la Jesus Christ noma la Lord Jesus igama lelo lihlobisile liyimakethe iadvertisement ukuthi nize khona but mase ufika ngaphakathi kuthiwa kunamanzi abanikwa wona kuthiwa bachele ngawo emakhaya abanawo uKristu lapho isonto ethiwa likamoya isonto likamoya bathi ke Church of the Holy Ghost lolo sonto lelo kuthiwa babeka izandla banika abantu moya ingcwele kuthiwa banika abantu amanzi ngaphakathi esontweni ke abanawo moya ingcwele labo bantu labo akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingilosi yokukhanya so labo badla lawo ngiyabiza ngoba ngiyazi izinto abazenzayo ngaphakathi aba apostle 12 bathi ke bona bakhonza bajani bakhonzela abafileyo abanawo uJesu Kristu labo bantu labo ama ZCC abanawo uJesu Kristu labo bantu bagcuma uhalf bazibagcuma bafike bangaka abanawo uJesu Kristu abashumayela uJesu Kristu futhi amabandla enu abaholi babo bathwele ingakho nibalandela beningaboni izinto ezwrong but bese kuziwe izulu likaNkulunkulu elimsulo engenalutho nibone zonke izinto ezwrong Lord Jesus yini hayi ungcwele nibazi nifuna ungcwele ngalendlela yasezweni amen uthando likaNkulunkulu lolodwa lisebekela yonke into uma sinalo bela ncwadi yaMathewu sahloko 5 uma sinalo uthando likaNkulunkulu sobe siphelelisiwe kuyena sipheleliswa uNkulunkulu ngothando lwakhe amen oluphelele olungenalutho olungenasici olungenasihle nambimbi uthando lwakhe uthando lweqiniso olugaguquki umuntu bethi uthanda ngothando lweqiniso ukuthanda ngoba umekubheka noma kuthiwa uyona but still uyakuthanda kepha ke okwamehluko okhona phakathi kwethu noNkulunkulu lo thina sinikwe umusa usithandele ukuthi siphile lomhlaba simdumise uma ke wena ungazange umdumise lomhlaba wadumisa okwasezweni wathanda okwasezweni uma sowufa awukwazi ukuthi uye kuyena ngoba awumazi emhlabeni uNkulunkulu sifanele ukwazi indlela yakhe emhlabeni ukuze sifinyelele kuyena mase sifa sikwazi ukuthi sivuke siphile kanye naye so yilona thando akhuluma ngalo uma uzofa utshela noma ngafa ngizofa ngiyembona ngiyophila naye nomhlaba ngizofa ngikubantu bakithi akwazi umzalwane ufaka iziphandla ufaka izintambo thatha amanzi abusisiwe uchele ekhaya awuchele umzalwane yes Lord uyakhuleka amen uqa phansi ngedolo ubiyele umuzi wakho ngomkhuleko uNkulunkulu igazi lakhe lilodwa nje
Ngindodana yakho uJesu Kristu. Amen. Lilapha zonke izifo. Ezindaba. Amen. Ungaphatheka la ukuthi mina ngibala amagama amabandla enu. Uma bengayenzi into ebhalwe phansi eBhayibhelini vela bahambe ngendlela. Into esitholele ekuphileni ile nto ebhalwe phansi eBhayibhelini. Hayi ukuthi umfundisi wakho uthini akunandaba nokuthi uthini. Mengahambi nale nto ebhalwe phansi eBhayibhelini ngeke ngize ngizihluphe ukuthi hayi manje phela uzama ukuthi no akufanele uzama ukuthi chasisisa into ebhalwe phansi. Yambula into ebhalwe phansi. Khuluma ngezinto ezibhalwe phansi. Nika abantu izinto ezibhalwe phansi. Awuzibuyisele eceleni wena nezinganekwane zakho ukhulume ngezinto ezibhalwe phansi. Mawukhuluma ngawo kube ukuthula ubufakazi. Amen. Yes Lord. Ngalo usixoxo teksela hayi ngivuke ngenza ikhofi, ngathatha iphepha bhuku noma ngathatha iphepha newspaper, ngafunda izindaba. Engasuka emva kwalokho hayi ngahamba ngoayina. Hayi ngafaka uthayi, thebe ngifaka uthayi ngabotha utshekile. Lalela asinandaba nalo nto leyo. Yes Lord. Angizelanga nje esontweni ukuthi ngizolalela wena ukuthi mina usuku lakho lasekuseni lube kanjani. Manje ngamkhazimulisa uNkulunkulu ubuyisele eceleni inganekwane. Ngoba usegcina meseqedile ukuxoxa inganekwane yakhe nalesitori sakhe sasekhaya esenjani azothi ungene kule verse labane lokuthi. Seqedile ukushumayela. Senibambekana la verse. Oh Jesus. Ngihlele sonto nikhamsile nomile nilambile. Nikhamsile lapha nivuza amathe. Abanye sebeze balele bahonqa. Yini? Umfundisi ukuduza uxoxa inganekwane lapha yana. Yini ngavele ngihlale ekhaya ngibuka Netflix noma ngibuka uzalo ke phela mengukuthi ngizoza ngizolalela wena neindaba zakhe ezinkohliso. Why ngimosha isikhathi sami ngiza kubona uzongikhohlisa? Mina ebengiza endlini engcwele, kufanele ngifunde izinto ezingcwele. Kufanele umfundisi ahlale phansi eBhayibhelini. You understand? Manike. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 5 verse 6. Babusisiwe abalambele. Uma uyasontweni usukulambile, womele ini? Ukulunga. Ngokuba yini? Ngokuba bayakusuthiswa. Manje mengizofika esontweni ngilambile ngomile ngiphinde ngiphume futhi ngomile ngilambile. Bengiyaphi kanti? Ngiyakwenzana esontweni. Ngibizana lokuthi angize esontweni ngizo-attenda. Ngizofidla umphefumulo ngifidwe inganekwane zakho. Uzonginika amanzi abusisiwe. Amen. Ngizokwenzana esontweni. Thina sifuna umoya engcwele. Sifuna izwi. Sifuna ukulunga kwaNkulunkulu ukugcwaliswa. Yalala thina sizona. Thina sifuna ukulungiswa. So mengizosontweni ngizwela ukuzoza ukuthi yini eshodayo kumina. Ngihambe ngiyokhula uNkulunkulu ngisize nami ngiyashoda lapha yana. Yabona uma ukhona ngempela ubheka izinto ezokulungisa. Yes Lord. Mawufunda iBhayibheli lo kufanele ngikulungele lo. Kufanele ngilungiswe la. Ngiyashoda la. Hayi ukuthi uyahlulelwa. No! Glory to God. Uyalungiswa. Yes Lord. Amen. Umuntu waNkulunkulu lithi iBhayibheli kwincwadi yesibili kaTimoteyu isahluko 3 verse 16. Ngifuna ukukucacisela ukuthi lithini iBhayibheli ngeBhayibheli nangembhalo ebhaliwe eBhayibhelini ukuthi simesivule iBhayibheli silifunde ngoqondo kuyintando kaNkulunkulu nenhloso yokuba khona kwencwadi engcwele ebizwa ngeBhayibheli. You understand? Nginika incwadi yaTimoteyu isahluko 3 verse 16 bright yesibili. Hallelujah. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. So manje mina bengifundisa, fanele ngifundise yonke lembhalo ephefumulelwa bani? nguNkulunkulu. Yes sir. Ilungele ukufundisa. Ilungele ukufundisa nokusola. Nokuthi yayibona indaba le ngisho ukuthi mina ke menguthi uyalalela izwi loNkulunkulu yabona ikhulunywa ngalento. Lento izokulungisa ukuthi ke ziqinise la uyadinga uqina la ukuthaka la lizolungisa izwi loNkulunkulu. Anzelanga ukuzobhidliza. Belibhidliza libhidliza amandla amaketanga asebumnyameni akubambile ukuthi wena ungakhulula ukuze uhambe indlela ephelele noNkulunkulu ngokuthembeka phambi kwakhe. You understand? Nokusola. Nokuthi uma kukhona into wrong ingakho ungadlali. Mina bengisola ngiyasola futhi phambi kwabo bonke abantu. Hayi ukuthi ngizoze ngilinde ngithi umuntu ngizozama ukumncenga ngithi yabona phela manje mzalwane mawenza kanje angiyana mina ngiyothiwa ngubaba uyozibona nje angiyena ubaba okudlala mina. Hallelujah. Ngani yami ngithi no yes ibhande mengafuna ukuza ngizofaka ibhande ngifake ibhande futhi ngoba iBhayibheli yangifuna ukuthi ngifake ibhande ngoba yizwa ngiyayikhulula lo moya okhohlakala. Amen. Ngoba noma ukhohlakala ufuna ingane uspoil. Oh Jesus. Lithi iBhayibheli kuyoba yini mase uspoiliwe wachithwa wahlobiswa ngamagolide wagqoka izingubo ezibizayo wafaka imakeup noma kuthi uzenza muhle ubuhle bakho ubuhle beze uzenza muhle ngeze. Hallelujah. Umuhle lemgaqweni ekhaya ufunakala ngoba uzwa ubhizi dolimo ofela. Nokuqondisa. Siqondisa yini indlela kaNkulunkulu. uJohane Mbhaphathe siwezoqondisa indlela zenkosi. So lo myalelo ushiyiwe nathi ufuna siqondisa indlela zenkosi. Ngokuthi wena uphazamiswa nentshumayelo uyibona ngazi ukuthi hayi lana akukho nje ukuthula lalela phuma uhambe. Lokhu Jesu bamflathela. Abaningi abafundi lapha
ngenxa ungakholwa. So namanje lalela ngayisho lento ngizophinde ngisho. La njengoba sisamba awulandeli mina. Ngiyakufundisa ngikholele eBhayibhelini. So uma unganeliseleki ngemfundiso hamba uye la khona ubona ukuthi ke ukulungela ukuthi ube khona. Ungaloko usibangela umsindo. Ungaloko futhi la uzohlukumeza abazalwane. Enza lokho ongaphakathi enhlizweni yakho okulungile. Wena nalokho okufunayo. Ngeke sithi soma la siphinde futhi soloke sokhuzana nemoya kaSathane kubantu asebengaphakathi. Bebefuna ukugudluza abantu okholweni. Bebebeza nendlela nomqondo abawuthatha kwezinye izinkolo. Lalela, mawuthi ufuna ukubahamba nathi ingokuba selifikile iqiniso kwena. Ingokuba wena umqondo wakho sowuvulekile. Angeke futhi sesithwala imithwalo yakho yokukhohlakala. No. Sokuqondisa ngeBhayibheli. sokuqondisa ngembhalo sizokuyala ngeBhayibheli sizofundisa ngeBhayibheli ngeke ungizwe ngikhuluma ukuze imizwa yami lokho ngifuna ukuthi ke uphatheke kabi no iBhayibheli ezokuphatha kabi libe likuphathela kabi ukubhidliza lemoya ekubambile Nokuyala fanele futhi siyale yabo nje manje ngiyayala ekulungeni ekuthana abantu babahlala ezweni likaNkulunkulu ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliswe yizwi likaNkulunkulu sifanele ukupheleliswa yizwi likaNkulunkulu. Do you understand? Go ahead. Apheleliswe yonke imisebenzi emihle. Imisebenzi emihle efunakalayo. Le misebenzi yamsana nothando. Zonke izinto zikaNkulunkulu masizenza ngothando. Methu abahlanganyela ngazwi linye, bahlephula isinkwa, bekhuleka. Wonke umuntu wayeza lapho ethanda. So ngeke sisukela abantu siloko sikubuza, "Why ungekho emkhulekweni? Why ungabusezi?" Asamsomlanda no, ngeke ngikwenze lokho. Ngeke ngize ngisoze ngancenga umuntu ngimncengela ukungcwele. Ngabe ngimnokhela, ngimfonele. Manje yena ngisakubona sisabuzwa mawusakhona egroupini, yebo. Ngakufonela uyaphila mfowethu ngikhombisa uthando. Mase uphumile egroupini, angisena inkinga nawe. So khetha indlela ozoyihamba. Aseke isidingo selo ngiphela hayi buya. Ungayenzi lonto. Yena akufanele wenze kanjena. Lo muntu la umqondo wakhe uguqona mebuya la uzoba uthi emehlweni akho. Ngokuba wena umncengile. Ngeyila uzothi wena nje wancenga ngangafuni mina asemphumile. Uzothini? Jesus. Esekutshela ukuthi mina ngade ngasithatha isinqumo wena nje. You understand? Go ahead. Incwadi uLevitikus isahluko 10 verse 10. Niyakwahlukanisa okungcwele nokungengcwele, nokungcolileyo nokuhlambulukileyo. Nize nifundise abantwana bakwaIsrayeli zonke izimiso zikaJehova azikhulume kubo ngesandla sikaMose. Lento le uNkulunkulu uyibekele ukuthi abantu isukula nesizukulwane esithi sifuna ukuhamba ngendlela kaNkulunkulu kuKristu Jesu. Fanele sidlule kule ncwadi. Angikhulumi nendaba yini ukuthi ngidlula kule ncwadi anowaphatha amaBhayibheli esontweni yolengisa imlomo lapha. Umfundisi aniqambe lamanga enixoxela into engekho eBhayibhelini nivumelane nazo. Uyabuza osifitha lo shefu uthi ngoba umfundisi wakhe wayisho lonto ayikho nje eBhayibhelini. Hayi phela wahamba wayokufundela lo mfundisi ingane usathani bafundisela lokho baba bafundisi ukuthi babuye bazonifaka ushefu manje ningawaphatha amaBhayibheli iBhayibheli liphatha umfundisi kuphela usathani nje lowo amaBhayibheli amangaka afaka besonke thina sithi yakholwa samaBhayibheli uphatha ifoni ya 7000 ukhulula iBhayibheli ka120 Jesus. Angikhathali ukuthi udownloadile lapho kulo app yakho lo app yakho mase kuhambe le phone uhamba ubona ukubamba inkuza kubambela iBhayibheli No. yepha lo phone ya 7000 bayakubambela yona ngithi so manje mawuneBhayibheli lele incwadi le uyiphethe ngisho hamba apha abantu babuka isithunzi ukuthi hayibo lo muntu uphethe incwadi engaka yini yale incwadi iBhayibheli uyakholwa ngiyakholwa okay ngokuthiwa izigebengu uzizwa izigebengu seshawa umfundisi hawu angifundisa ngabafundisi nje wazani phela ngintshela ukuhlukana nokume bakhona nibhema ugwayi nokuphatha imbese khona ngizokubiza ngomfundisi ngokugcwele ubiza kanjani ngomfundisi ngokutshela indaba zakho yabuza phela waphela uzungibiza ngomfundisi akube sengifundisile sofundile mina ngokufundisi uyangibona ngithi awunqeki ngithi hawu mfowethu ngidlule futhi ngidlule ngokukhulu ukuthembeka uJesu Kristu uyangilwela phakathi kwazi izigebengu ziphethe ibhabu zimile ngamakhona zicuthele labo namafoni abizayo abathanda ukubukwa abazenzisi abazenzisi bona abahlezi beke inkingeni thina inkinga zethu bangakhala ukuthi siyalamba sinakho ukudla kwahle kwecima bathi yabuzo ukuthi umuntu ohlupheka ugqekeze glory to God laba busayo yavuka imoto yakhe ayikho uyibheka ngisho ngaphansi kwetafula imoto yakhe akukhumula istatue la ibheke phakathi ukuthi hayibo imoto yami yilana iyabiza nje imoto yami Jesus. You understand? Hallelujah. Yini into meyigugu kwena uyayikhonza uyenze ibe ngaphezulu kwaNkulunkulu so abantu bayangena esontweni bahlala lapha abanxafuza oshephisi
Umfundisi uyakhuluma amantombazana akhona nawo. Hlafuna ushephisi njengojezabhele emgaqweni njengomahosha yini balambile Yes, Lord. bomile Amen. umfundisi naye lapha ya womile ubhizi uphethe ifu uphethe nomthombo kepha phakathi akunamanzi uqhutshwa nje umoya kaSathane wenkohliso abantu bazitshela bayaphuza ngoba umfundisi banika amanzi ukuthi abahambe bochela ngawe emakhaya bathi imfundiso ephelileyo abanayo yabona amanzi asezulwini imfundiso ephelileyo Yes, Lord. isiko sasezulwini imfundiso ephelileyo mawudla imfundiso ephelileyo usutha ngomphefumulo Yes, Lord. ukusutha kwakho ngenyama usukulambile after 6 mawudla ngo12 emini Yes, Lord. uphinde udle uhlezi njalo kwevuleka sesikhala but mawudla nawe uhlezi usuthe Yes, Lord. noma ngabe uhamba ukuba yini usuthu ngokomoya you understand Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu methi Ezekiel prophet kulamathambo usukhuluma ngabantu abasuke sebefile ngokamoya you understand Hallelujah. abantu basuke befune bavuseleke Amen. ngemfundiso ephilileyo babuyele uNkulunkulu so lezi zinto lezi zikamoya abantu abezwe lemfundiso nabantu abamkela lelizwi balethe umoya Yes, Lord. ngokuba bonke abalethe umoya ngeke bahambe ngoba bahlele edwaleni kade belifuna ledwala behlala emasontweni akhuluma amanga afundisa amanga ngakho ke siyanibiza sithi phumani kubona nime eqekelele ningabe nisathinta lutho andolileyo Yes, Lord. uthi ngiyakuba ubaba kunini ngihambe phakathi kwenu nginihole you understand Hallelujah. go ahead Incwadi kumaHubo isahluko sokuqala verse 1. yes sir Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi, phuma ebandleni lamanga ngoba umfundisi wakho ukunika izaluleko zabambi ongemi endleleni yezoni, phuma ebuseleni nasekubeni inkabi nokuba yi26 ungabi umahosha ungabi isefebe ungabi isidakwa phuma lapho ongahlali enkundleni yabakolodayo, phuma kwizangoma phuma kulabo abahlabela amadlozi kepha okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. bese kubiza akubizela ukuthi uze kumina ngikubizela ukuthi uze la Amen. Kusemthethweni kaJehova. uthini incwadi awuhambe ubonile incwadi le Joshua le ekhuluma la ngomthetho kaJehova Joshua 1:8 to 9 lebavezela ngomthetho kaJehova uzoqonda ukuthi ke bengikubiza ngithi phuma lapho mina ngibizela ukuthi woza kumina uzoba inceku yami no sizinceku zonke sizisebenzi zonke sonke simele ukuthi sikhazimulise uNkulunkulu ngikubizela ukuthi wozohamba ngomyalo nomthetho kaJehova nomthetho nangemfundiso kaJesu Kristu you understand ngokuba lithi iBhayibheli Incwadi ngokukaJehova uJoshua isahluko 1 verse 7. Qina kuphela ume isibindi kakhulu. verse 8 Lencwadi yomthetho lencwadi le yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho. lencwadi le yomthetho Mayingasuki emlonyeni wakho. yes sir Kepha wozindla ngayo hlinza ngayo imini nobusuku. hlinza ngayo Imini nobusuku. wena imini nobusuku ubhizi udlala ama video games efonini imini nobusuku ubhizi uhleze emgaqweni emakhoneni imini nobusuku ubhizi uhleze emataveni imini nobusuku uhleze egroundini udlala ibhola imini nobusuku uyadansa yona ubhizi ufuna ukuba yisuperstar imini nobusuku wena uyacula imini nobusuku uyazipenda ubuso imini nobusuku usukela abafana imini nobusuku usukela amantombazane imini nobusuku usukela izangoma imini nobusuku wena usukela amadlozi suwela oshembe nenza zonke imfundiso kaShembe ezibhambene nokulunga uNkulunkulu uthi ke nayi incwadi nayi incwadi iphathe umfundisi wakho wena yini ekwenza ukuthi ungabi nayo kwenziwa yini ungabi nayo wena uyamthanda uNkulunkulu umthanda kanjani ngomfundisi wakho kuphela mzenzese lolo shogodwa yasenzisa Kepha wozindla ngayo imini nobusuku. hlinza ngayo kusho le ncwadi le 80% of your time isikhathi sakho esingango 80% usichitha khona uyapheka ubuzo uyibheka lencwadi le uyawasha ubuzo uyibheka lencwadi uyaxoxa ubuzo uyibheka lencwadi le uyalala uphumula uphinde uvuka ubuzo uyibheka lencwadi le uyahamba emsebenzini uyabuya ubuzo uyibheka lencwadi ungagcina uyibheka kuphela ubuye udlinze ngayo bese ukhuleke uNkulunkulu ukuthi akunika amandla ukuthi ufinyelele ekumazini ngakho konke oyikho ukuba yini womile ngokukamoya buyela ngale kwincwadi yaMateyu usahluko 5 womile ngokukamoya sifanele ukoma ngokukamoya silungiselele ukulunga kaNkulunkulu you understand go ahead Incwadi ngokukaMateyu isahluko 5 verse 7. yes sir Babusisiwe abanesihawu busesiwe uma unesihawu ngokuba bayakuhawukelwa. kuba nawe uyathethelelwa
Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. Nango futhi ukhiye inhliziyo enjani Ehlanzekileyo. kufanele ihlanzwe inhliziyo yakho ngezwi likaNkulunkulu. Ayikho isiwasho esingakuhlanza. Akekho umuntu wakuthatha kusemfuna ethi ukhipha amabhadi noma olwandle athi ke wena uzohlanzeka. Wena uhlanzeke ngaphandle ngale ndlela ofuna ngayo. Kepha ngaphakathi inembeza wakho nenhliziyo yakho ifile. Ifile. Lokho benthatha banika ufaka izintelezi bethi banigeza amasicwaco namashwa banifaka amadimoni. Banigeza ngamadimoni. Ya ngiyakusho lokho banenze izinto zamadimoni. Akekho umuntu okholwayo ozothi uyahlanzwa ngeziwasho nangamafutha nangayo yonke izinto ezisetshenziswa abaprofeti bamanga nabafundisi bamanga. Umuntu uhlanzwa ngezwi. Ubusisiwe nxa inhliziyo yakho imsulu unembeza wakho uhlambulukile. Into ehlambulula unembeza ile mfundiso engiyiphethe. Iyona kuphela into ezokuhlambulula leyo. Go ahead. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. Yes sir. Ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Iyona lento leyo. Unenkinga nomuntu hamba kuyena. Uyoqenethelela. Hambe kuyena uyomthethelela. Abantu bayaxabana hambe kubona. Uyokwakho ukuthula. Amen. Wonile hamba uvuma. Yes Lord. Babona bakwenza kabi vuma. Yes Lord. Yokusiza ngani ukugoloza uzilwele. Egcineni vela akekho right akekho lulungile. Amen. So wena ukuze ulunge vuma ukoniwa. Ngaphandle kwalokho akho kulunga phakathi kwenu. Amen. You understand? Hallelujah. Banike. Babusisiwe abalamulayo. Babusisiwe balamuli. Ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu abalamulayo. Silamula ngandlela ziningi. Yes Lord. Ukuthi wena uphume ekufeni. Wena ungabe umqhathi wabantu. Wena ube isisombululo lapho khona ingxabano. Ungabi ingxenye yengxabano. Ugcine sowuthatha ayizinhlangothi ungayenzi lonto. Wena letha ukulungisa, ukulungiswa phakathi kwabantu ukuze abantu baphile ngokuthula ngoba ke nazi izinto uNkulunkulu azizondayo. Incwadi yeZakha sahluko 6 kusukela ku verse 14. So 5 minutes. Incwadi yeZakha sahluko 6 from verse 16. Nazi izinto uNkulunkulu angazifuni. Ziyisinengiso phambi kwakhe. Akazifuni ngokuba ziletha lento ekuthiwa uqhakeko phakathi kwabazalwane. You understand? Go ahead. Kukhona izinto ezisithupha azizondayo uJehova. Nazi izinto eziyisithupha azizondayo uJehova. Yebo ezisikhombisa. Manje ke uthi zo 7. Eziyisinengiso emphefumulweni wakhe. Yazizonda ziyisinengiso emphefumulweni kaNkulunkulu. Amehlo azindlayo. Umuntu ozikhuphulayo, nolimi lomanga. umuntu oqamba amanga, Nezandla ezichitha igazi abantu elingenaqala. ababulalayo, Nenhliziyo eceba imicabango emibi. abantu abahlezi becabanga izinto ezimbi ngabanye abantu, Nezinyawo ezishesha ukugijimela ebubini. nabantu abashesha ukwenza isenzo esibi. Nofakazi wamanga ophafuza Umuntu inkohliso. okufanele ngabe uzoba umsixazululo noma nathi isixazululo kepha yena uthatha inhlangothi. Obanga ukuxabana phakathi kwabazalwane. Wandisa ingxabano phakathi kwabazalwane. uNkulunkulu lonke isinengiso kuyena. Yilozo zinto engifuna ukutshela zona. Ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma ngokuthi babusisiwe bangabalamuli ngokuba ke ukuthi abangabantwana bakaNkulunkulu. Ivangeli elokuletha ukuthula ezweni. Kepha ngeke kuze kube khona ukuthula kungakaze kube khona udlame nokuhleba ukuze lezo zinto kukhulunywe against zona. Ukuze umuntu okuzona lezo zinto abuyiswe ngamandla kaNkulunkulu okulamula nokuthula. Izona zinto ezifundiswa ngeBhayibheli lesi. iBhayibheli liphela lekutheni lingenza wonke umuntu abe perfect ngalo. Ngaphandle kokuhambe uyothenga ukuthi mina ngifuna ukuba umfundisi umfundi endaweni ukuthi umfundi uba so uchwepheshe endaweni kanje ngifuna ukuba iBhayibheli liqinisa yonke into all round. Then emva kwalokho ke songahambe ufundela izinto ofuna ukuba yizo but ngokuba sowazi ukulunga kaNkulunkulu uzokwazi ukuthi angikwazi mina ukwakha inkampani yotshwana ngoba manje ukuthi ngiyaqeda izwi izidakwa zingene ezulwini. Mina ngikwazi ukwenza ineclub ngoba manje ngithi iBhayibheli abantu besifazane ningabenzi ningenza abantwana benu babe umahosha ngoba izwe zogcwala ubufebe. So zonke lezo zinto lezo uzozibheka methiwa ngifuna ukuba yijaji noma umahluleli fanele ngenze sure ukuthi mengahlulela ngehlela ngendlela eqondile angikhethi uso wabantu angithathi imali yomgwazelo. Yebo lonto leyo yini so wemazi uNkulunkulu ukuthi uthi hayi ufuna uyiphoyisa awuyithathi imali yomgwazelo futhi awuxhaphaza abantu awuhambi umokolisa abantu. Ngokuba ngithi kini uma ukulunga kwenu ungadluli okwababhali nabafarisi. Yes sir. Anisoze nangena embusweni wezulu. Uma singazenzi lezi zinto esifundiswa zona.
nokulunga kwethu kungabonakali njengokomyalelo kaNkulunkulu. Ngeke singene embusweni kungena ngokulunga nangenhliziyo ethobekileyo. Simele ukuthi sikwenze lokho kunzima okunye kwakho ngoba asikujwayele, but ngalesikhathi sikupractice siba ngcono kuloyo nto. Njengoba usuke ejimini uyojimisa ingalo, igcina ingasayizwa lensimbi usuke uyifukula, usufuna insimbi engaphezulu kwayo, ufuna enye engaphezulu kwayo. Yini uyakhula kuleyo ndawo leyo. So mawuzwa ukuthi uyashoda othwandweni, practice uthando luzo uluphile. Mawuzizwa ukuthi uyashoda ugcwele umoya wenkanuko, gcwalisa umoya obungcwele kuwena. Upractice ubungcwele uze ukhule kubona. Ngaphandle ukupractice lezinto, ukufunda iBhayibheli ungazenzi izinto ezibhalwe phakathi, akwenzi ube ngcwele. Ubungozi ke obuningi obubuyisa abantu abaningi. Bafuna ukuba ngcwele, kepha bafuna ukwenza izinto zobungcwele. Bafuna ukuba abantwana bakaNkulunkulu, kepha bafuna ukwenza amazwi kaNkulunkulu, okuyiwona asiphelelisayo phambi kwaNkulunkulu. Asenzeli abantu, senzela uNkulunkulu konke esikwenzayo. You understand? So ngesikhathi uJesu lapho kulo ncwadi oyifundayo sahluko 5:17 ethini? Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti, angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. So konke kugcwalisiwe manje ngoKristu. Konke esikwenzayo lesikhulumayo uKristu. So sifanele ukuthi ke senze imbhalo, masenze imbhalo ukuze kugcwaliseke ubungcwele bukaNkulunkulu. Ungahambi uchomela abantu ukuthi wenzani kubani, wamenzelani ubani, enza lokhu okuhle phambi kwaNkulunkulu. Lokho kuyakuvulela amasango ombuso kaNkulunkulu ukuba ukwenze ngothando hayi ngokufuna ukubuka. uJesu Kristu inkosi. Yilowo nalowo ofuna ukubhabhadiswa nalowo ophendukayo. Ithini incwadi? Izenzo 2:38. uPetru wayesethi phendukani. uPetru wayesethi phendukani. Yiloyo naloyo abhabhathiswe. Yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Ukuthethelelwa izono zethu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Uma uvuma izono zakho, ubhabhadiswe emanzini. Uyavuma ukuba isoni, uyavuma ukugezwa, uyavuma ukuhlala futhi uzugcwaliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele. Umoya oyingcwele njengoba ngithi lezi zinto ezibhalwe phansi fanele ukuzipractice ukuze umoya oyingcwele ehlele kuthina. Ingokuba sisuke sesivumile ukuthi umoya oyingcwele asebenze kuthina ukuze ke uthando lwakhe lupheleliswe kuthina. Uma seliphelelisiwe lapho khona umoya oyingcwele usuke sowuphila kuwena. Awuvele wamukelisa umoya oyingcwele ngwana kumfundisi ubeka izandla wathi usuwamukelisile. Asiqale la eBhayibhelini emfundisweni ephelileyo. Umoya oyingcwele bese kusebenzile wavuma konke akushoyo, uyongena ke kulo umoya oyingcwele aphile. But waphuma okwenza isono, umoya oyingcwele uyaqhelelana nawe. Until uzuphinda ubuzo oxolisa uzoqala phansi uphile lempilo ayabele wena ukuthi uyiphile. Umoya oyingcwele uzophila kuwena. Ningakhohliswa abantu, umoya oyingcwele ohlala labo abakholwayo nalabo abaphila impilo yokukholwa bahambe banenze izwi. Yiloko kuphela engakusho kuwena. Jesu Kristu inkosi. Yilowo nalowo ofuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Uyakusithinta kule number loyibonayo. Noma ku-email address ukuze ukwazi ukuthi sifinyelele kuwena senze indlela ukuthi ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthathelwa kwezono zakho. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzela kona. Nokusivulela amasango neindlela nenhliziyo zabantu ukuthi abantu bamukele izwi baliphile beze emngcweleni. Siyajabula kakhulu enkosini. Siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane. Nina nonke nilizwayo izwi kaNkulunkulu. Nawe labo ongakulenzi siyababonga. Kepha sikhuthaze ekutheni bangaqina ekutheni bapractice lezi zinto esizifundisayo ngalo iBhayibheli ukuze bezokhululwa kule moya usathana ababamba ngayo because mosazicabangela wena uselfish. Mosicabangela ngisho nami ngicabangela mina ngiselfish. So uNkulunkulu ngeke akwazi ukungisebenzisa kwabanye abantu mina ngiselfish. Kufanele ngivume eqala ukuthi ke mina kukhishwa lo moya womona kumina lenkanuko yami ngigcwaliswe ngomoya oyingcwele ukuze ngizokwazi ukuthi mengikhuluma nabantu ngikhulume ngomuntu abazomuzwa lo muntu okhuluma kumina bamuzwe bangezwa mina. So ngaloso sikhathi ke sibonga sicela uNkulunkulu aphinde futhi asenzele umusa nakusasa ngo11 inkonzo ikhona ekseni sisho uNkulunkulu anibusise anigcine siphinde sibone ngaso sikhathi baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu namanje uNkulunkulu siza kwena sisintando yakho mayenziwe empilweni zethu siphe namhlanje isinkwa sakho semhla ngemihla uNkulunkulu okuumoya wakho nezwi lakhe liphilileyo siyacela uNkulunkulu ubusise inhliziyo zethu ugeze inhliziyo zethu ngezwi lakhe liphilileyo wehlisela umoya wakho oyingcwele uNkulunkulu ngakho konke oyikho baba siphile kuwe na uphile kithi uNkulunkulu usuhole kukho konke
esidlula kukho ngezwi likaJesu Kristu nangamandla negama likaJesu Kristu okulingukuphila. Siyacela uNkulunkulu ukuba usifake uthando, umoya uNkulunkulu okukhuthazela ekutheni ohambeni lwethu uNkulunkulu noma ngabe kuthiwa iziphi izilingo esihlangabezana nazo. Basazi ukuthi wena ngumnqobi osinqobele, thina singabanqobi ngenxa yakho. So uNkulunkulu ke siyacela namanje umoya wokuqonda nomoya wothando ukhuliswe kithi, nomoya uNkulunkulu wokuhlakanipha ngezwi lakho ukhuliswe kithi. Singazidli uNkulunkulu, singaziphakamisi, kepha konke kuyintando yakho sikwenze ngokuthobeka nangokuzinikela. Konke lokhu sicela egameni likaJesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen.